Sikubingelela Pastor Nika. Okubaleni okufanele yiba umuntu oyimemba, yiba umuntu onikelayo, uthokozele ukulekelela kwi-channel, ukucontribute kwi-channel. Inamba uyisebenzisa kusongo 9 yaku-5 ntambama kuphela, Monday to Friday kuphela, awungu-WhatsApp. Lubabalo khulu sawubona Pastor, bengicela wenza ivideo yokuphupha ufaka i-tattoo, uphupheke ebhalwa i-tattoo noma efakwa i-tattoo. Naku singakusho yini i-tattoo? Umbhalo osuke ubhalwe emzimbeni, ngabe isesandleni, isesimongweni, isekhanda, iseyibunu, la ungabhalwa khona isenyaweni. So number one, ngokuqondile uma wenza uphupha i-tattoo, kungabe uphawu olungelubi noma uyibhalo, noma ukuthi kungenzeka uyayithanda futhi ungase ugcine uyifakile kuhamba kwesikhathi. Omunye umuntu into uma elokhu eyicabanga eyifuna ukuyenza ukuyibhala for whatever purpose yakhe, angagcine eyiphupha-ke. U-Isaiah 44 verse 5, omunye ke uyakuthi ngingokwaJehova, omunye uyakuzibiza ngegama likaJehova, omunye azilobele uJehova esandleni sakhe, azidumise ngegama lika-Israyeli. Kanti-ke number 2, esikhathini esiningi uma uphupha i-tattoo kuyaba uphawu uma uyibhala, ukuthi kungenzeka ukhona ukuthi kumele uqine emkhulekweni, ngoba-ke uhlaselwa imimoya emibi nengcolile yobumnyama ekunqenqeni ekutheni ugcine usuwathanda futhi ukuwafaka ngokuhamba kwesikhathi lama-tattoo. Omunye umuntu-ke ilento yokubhala ama-tattoo yaqala ngamaphupho, wagcine sewathanda, wagcine sewabhalile futhi, yabo. So nawe kuma ukuthi uyahlaseleka, ungagcini lento ingafika njengephupho kanti kuwumoya ozokwenza ukuthi ugcine wathanda. Leviticus 19 verse 28, ningazilobi amabala nginguJehova. Number 3, kuyenzeka futhi uma uphupha i-tattoo kuba uphawu olubi uma uyibhala, ukuthi kungenzeka uxwayisa ukuthi ungase nje ugxile kwenzeni into okade uyibhala, okanye uzolawulwa umoya wento ekade uyibhala. Abanye abantu kuyenzeka ayibhale into ethile, egcine lento asayenza. Ngizoza isibonelo, uphupheke ebhala intombazana ntomuntu wesilisa, agcine sewathanda amantombazane, yabona. Noma uphuphe ebhala indoda, umuntu oyindoda, kanti umuntu wesifazane, agcine sewathanda abantu besilisa. Uphuphe ebhala whatever ngayibhala, uyogcina seyenza lento noma selawula lowo moya loyo. Number 4, kwesinye isikhathi uma uphupha i-tattoo kuyaba uphawu olubi uma uyibhala, usoluthi kungenzeka kade ugadlwa, ufakwa izinhlanga ezimbi neziyingozi emzimbeni wakho, isitha sombuso obumnyama. Kungenzeka kunomthakathi okugadlayo. Omunye kuyenzeka mthothi uyagadlwa ngesikhathi befaka i-tattoo, kungena kwalomuthi kwalensiza emnyama noma kwalento emnyama lokhu beyifaka lapha enxebeni leli lokusikwa lento abakusika ngazo becaba, yabona. Mthothi ufaka umuthi uyathakathwa. Number 5, kwabanye abantu uma uphupha kuyaba uphawu olungelubi uma uyibhala, ukuthi kungenzeka wena uzothatha isinqumo sokugcaba ufake iy'nhlanga emzimbeni, ngabe ezokuvuka uzivikela, okanye ezokulwa noma ezokuthandeka. Abanye abantu uma esewuhlelweni lokuthi ayi yazi ake ngiyogcaba, akayibona efaka i-tattoo kukho ukuthi uyahambisana naloku kugcatshwa azokwenza yena emzimbeni wakhe. Siyabona.